Ikusasa lakho lisezandleni zakho, kwenzeke Nina besilo sanibonani igama ulinde kuhle usibongiseni ngokakhumalo sila isikhona angeke singezi all the way from kwaNongoma imfula nemfudlana ngila engikhona kwelika banana eThekwini bafowethu sozamonga matohwana kwelika banana kodwa ke lokhu ngafika abakithi angizange ngobona ubanana ungakuliphiso angangimoshela isikhathi angikubingelele ngikwamukele uhlelo lakho lamaphambili ezwenikazi laseAfrika siphethe ke kwenzeke podcast la eswe ngilandela khona amaciko ngokuhlukahluna kwawo noma nje abantu abathandayo ukuba sizoxoxa nabo sithi qaphu sibheke izinto eziyaphambili nezakhayo sijabulisa wena ngasekhaya kodwa ngaphambi ukuthi uhlelo lami luqale noma ngiwethulela isivakashi sami sanamhlanje yini ngaqala eqaleni la ngipheqeza into zami la ngibona ukuthi what do I have here right I have ke labantu ababili la nabantu abawu2 efuna ngikhulume ngabo noma abaxhasi ke balolu hlelo la namhlanje ningizima Africa right siqale eqaleni siphethe lapha abakwa Direct Meaning Clothing Brand ibona ke abakhona ke uhlelweni lethu namhlanje ibona abasiqokisayo bafethu esithi nje hayi unwele lude ningapheli amandla abakwa Direct Meaning Clothing Brand sithi ke #ke kwaze kwakuhle kwethu umabhinqa siphethe ke Direct Meaning Clothing Brand babuye ke baziwe ngeDM Clothing Brand banezibahla ke ezinhle zabesilisa nabesifazane ukhethu zitholele ke zitholele lenqephu ningizima Africa ngeke uzisola amanani abo akahle kakhulu nawe uzowajabulela lenqephu itholakala ke eThekwini ku West Walk Building floor number 6 room number 627 B mawungekho ke kwelika banana awuvalelwe ngaphandle bathinte ku 063 171 6970 na ku TikTok no Facebook bazokuthumelela ke i-catalog yabo uzikhethele okuthandayo izimpahla zakwa DM zikwenza uhlonipheke uthandeke uzethembe #kwenzeke podcast pheqe ngibone futhi ukuthi ngithola abani la bathi lapha ke abakwa Apple Valley hu shem usele wena abakwa Apple Valley bakuphathele ke ama iPhone asezingeni eliphezulu kodwa alingene iphakethe lakho pho ulindeni ungakabi nayo zitholeleke elakhe iApple elithandwa ngabaningi phuthuma kwa Apple Valley isitolo sabo sise Pinetown ku 150 Marion Ridge Drive Caversham noma ubathinte kule nombolo 081 356 4987 bakhona nasezinkundleni zokuxhumana ngena ku Facebook na ku TikTok uzobathola mawusuthengile bakuthumelela la ukhona yiba muhle cwebezela shayina nge iPhone yakwa Apple Valley kiDecember boss ufike kuphethe ezimnandi lapha ekhaya sithi #kwenzeke podcast angapholisa imaseko ke angilanda intwana yami encane ngilanda enquthu feza Ntakalanga ngakhumbula uThozana umfokalanga phela amaqhawe maningi la kwaZulu ziyapheka ziyathula ngani yakwethu asikwamukele kwi podcast yakho enkulu bathi inkulu ngani noma nawe ngizwe usho njalo Namazi ukuthi incane kodwa ke cha kulungile asikwamukele mfowethu kwenzeke podcast ngiyabonga ukwamukeleka lo bingelela ufeza umfanakalanga enquthu esigodini sawangwetshana ngibingelele kuyo yonke indawo lokufinyela khona lo mbukiso bhanyabhanya okay ngisho ake ngicine lapho cishe ngaze ngawelela ngale hayi isikhona sokhona usewathi kusisa nala e-studio kancane manje umdlanje usungehla kakhulu sekuthi asirole kuthi asirole feza mntakababa ukhiphe umsebenzi wakho omusha okuyiwona esiwuthandile enkundleni zokuxhumana siyithimba lekwenzeke sibe sesithatha isinqumo sokuthi no thina sidume ngakho lokho izinto ezinhle siyathanda ukuyisondeza nazo siyathanda ukuyiyamanisa nazo sesikhona mfowethu ulitholile ucingo wayithola incingo zethu ziqhamuka kithi ziza kuwena kube kanjani mfowethu ukuthola lelo ucingo ngoba kubalekile baningi abafisa ukuthola lithuba kungenzeka mhlambe ithuba elincane kungenzeka ithuba elikhulu kube isimanga kakhulu kumina njengomfana nje omncane ophumela emakhaya okade futhi efisa ukuba sebalazweni phambi kwabanye abantu so ukufika kwenzeke kumina kube into enkulu kakhulu ukuthi lento engiyenzayo iyabonakala okunye ke ngiyafika emculweni kulonyaka lo so uyabona unyaka wakapheli
kodwa sengikwazi ukubona abantu abafana nokwenza kwenzeka kulo nyaka lo futhi unyakozana namse ngoba sengisho ukuthi akulonyaka khona into engiyenzile ngokunjani so kube isimanga kakhulu kungijabulise nje kakhulu ukuthi ngabe ukuthi uyaqala ungena upheka nje umculo nje ngoba usiphekela ulozolo nje ngiyaqala ngifike kwi-industry ngakutshela no bafo ongidlalela fike ngingazi ngisho ukhiye wami ukuthi uphi kusha konke nje kusha nje kuyisimanga kakhulu uma ngabe sengikwazi ukurecognize ama podcast njengokwenza ngiyabonga kakhulu mfethu asiqale iqaleni before ngoba abantu ngiyabazi bayathanda ukuthi kwenzeke ngoba silandela into ezinhle izoba yi-hour lonke bekhuluma mhlambe nje mina seyaphuma ku YouTube seyabaleka asiqale simbingelele ngenote elilodwa ngengoma owavela ngayo la waqalwa nawo wanyukelwa ngamandla wabona ukuthi iyakhahlela ke yakwethu kuqale phi uzosichaza iqale kanjani kodwa siqale sibanika umnyuni owodwa nje umzwelile awu yayisishile yakwethu lapha emuva #mphela-ndaba ngiyakubhaza ziyakhala manje uyabona manje kwindondo yomjolo ilutha ndengangikulela njalo udala ungiphethe mtoto nikani isalo sobukhosi nkosi odalile uyabona manje kwindondo yomjolo ilutha ndengangikulela njalo udala ungiphethe mtoto nikani isalo sobukhosi nkosi odalile niwenzeni mntana womuntu wayi umulala ngengabeli ngakulo niwenzeni ingane yabantu nyakaza wayi umulala ngengabeli ngakulo noma ngaqala phansi ketho mathandana mina kulo mdololo ngaphile wawabala wonke amagama wenyunda mina ngodala ngiphethile wetani ilama eta swadlali siyaframbi siyakombele abashuluwe ungirobhile akangirobanga bafowethu ungirobhile cha iqale fast ungirobhile bazothi hayi ungirobhile ayonakele bafowethu uyabona yamanje kwindondo yomjolo ilutha ndengangikulela njalo uyabona yamanje kwindondo yomjolo ilutha ndengangikulela njalo Wosa uyabona yamanje kwindondo yomjolo ilutha ndengangikulela njalo uyabona manje kwindondo yomjolo ilutha ndengangikulela njalo noma ngaqala phansi ketho mathandana mina kulo mjololo ngaphile wawabala wonke amagama wenyunda mina ngodala ngiphethile wetali ilama hate swadlali siyafrawuni siyakombele abashuluwe oh hayi zisuke nje bafana sentsha ihlobo akonakela wefasa mbana kithi bafowethu kunento ehlala ingehlele yabona makuthiwa ngihlala ngiyiphathi insizwa kodwa usuku nosuku kuhlale kukusha thina mfethu asiqale iqaleni ungenile kule ngoma uyicula nobani ulandwa kanjani kuze kufike kuzoshaya lo mucu ekuqaleni ngeke ngathi ngiyafika kulonyaka lo yes mfethu kahle mangithi ngiyafika kulonyaka le ngiyaqala ukuba nento yami ephathekayo enginika abantu ngeke ngafika ngo2023 ka recorder e-studio eGold Dusk Entertainment nga recorder unfortunately izinto ehamba ngendlela okufanele ihambe ngayo
even ingoma agcina sengiyeka nje yalala nengoma Oh record one track. yeah ngangirecord one track ngase ngathi athi ngiyeke ngoba ngangisasesikoleni futhi enyuvesi so ngathi ingane ifundayo sayithanda ngathi ngifocus esikoleni okunye nokunye kuzokwenzakala ngahlahla leyo ngaqeda ke esikoleni ngase ngibuya ke kulonyaka lona sengithi ngiyaqala ke manje kathi nakho ke sekuyenzeka ke so uqala kwami ukurecognizeka le eGoli ilanga ngikwenza khona le ngoma le kutshela ngayo ukuthi ngangiyokwenza le ngoma le ngayenza futhi yaphuma kodwa akuhambanga kahle ziningi izinto engayichaza babona last year bangibona kuyo lo ngoma le ukuthi lo mfana lo singamsebenzisa lo base bengithatha lapho ke ngase ngiqala ke qhamuka ngalomuculo abaningi bangazi ngaloyo abanye bangazi ngale impepho waye ngikhulekela ilisana nesiphepho yazi ubuhlungu kimi masexhumana ngempepho ngoba ngangifisa ukumbonga ngimbuka ngamehlo kodwa akasekho usebona ngesenzo ngiyekeni mina bukhona kubuciko ubonile yebo awungiphinde awusuphinde ngicasula waye ngikhulekela elisana neziphepho yazi ubuhlungu kimi masexhumana ngempepho ngoba ngangifisa ukumbonga ngimbuka ngamehlo kodwa akasekho usebona ngesenzo hayi bafowethu mfokalanga mfokalanga khohla khohla yabo ngoba ngwashaya nje mfokalanga noma sesingavele sambe sesiqedile ukushutha mfethu lo mucu owazigcwala iSouth Africa yonke kwazi kwakunjani usibona lokhu sikhala kwasasikhala ngoba le yanto ingithusa ngisemakhaya ngilusa inkomo ngilusa inkomo uthi hayibo kwenzakalani la emafonini ngempela yini le yenza ukwenza usekhaya umuntu ngayirecord ngo50 le nto le e-studio ngayirecord kwesinye studio engangisona eqwaqwa eseduzo abafundi abayibhataniselayo ngayirecord ngo50 hawu mangifaka ku-TikTok into avela athi ayaphezulu angabe ngisazi leso sikhathi leso ithanda mina ngisemakhaya ngihlele emakhaya angazi nakwazi ngabona iyahamba nokuyila khona ke ngoba lapha ngangibhalile ukuthi iyiphi imbongo esingayifaka ngoba nganginalomuzo usingafaka imbongo abantu abaningi batheka ke bayitheka ke imbongi eyayihamba phambili kwawubhuti kwazinselelo lapho ke ngaphese ngimthinta khona sena abantu bayakufuna sizokwenza kanjani hawu wangamukela ngezandla ezimhlophe kwase kusho ukuthi nakho phela istudio sinazo sekumina manje ke phela lo muntu lo unegama lo muntu lo sakazi hayi kaphela kakutshela iqiniso ukuthi hayi bhuti omdala ingoma nansi abantu bayifuna into eyinkinga mina nginawo manje ngisemakhaya and angazonza ngoba ngeke ngirecord le studio lesingirecord kusona enxa yegama lakho hawu mfowontselo wathi hayi into ukupha semakhaya ugibela uze eGoli unoma hawu ngagibela ngaye eGoli sema ngifika wangirecord yonke into ngayenza mahala ngayenza yonke into bafowethu ngayenza mahala ngangena e-studio ngenza yonke into mahala yaphuma ingoma imali yeza kumina ngiyazi imali yamafi ngumfokantsele uqala ukuyazi ngaye mina ukudla ukuthi hawu umculo nto unemali adikhona le mculweni wayeke inkomo lezi ekhaya ngingahamba lokho pinda ngoba ngasuka eGoli ngese ngizala eThekwini sengizokwenza le EP le yes sike saxoxa kancane ukuthi lo shuni wami ngoba cha owami lo angazi abanye ushuni wami futhi asibuye na lo shuni ngonyaka ozayo makusombula unyaka ka2026 ayi usushilo ngicabanga ukuthi kungisebenzele nami ukubala mfowethu ngoba le nto leya iyinto entsha ebantwini so iyinto entsha ebantwini kusinye isikhathi inokukudida na ungabusazi yabo mina le nto le ngiyenzela ukuthi ngifuna ukukhulisa ngeaccount yami ya TikTok so ngayenza ama-clip amancane ngoba ama-clip awu5 mangaphosisi mangifaka ku TikTok hawo abantu bayifuna isiphelele sikuyiphelelisa kanjani manje oba ngibethele isiqeshana lesi mfowethu so yaqala kanjalo ke so manje into engidiscourage ayile ukuthi ngizoyenza kanjani lento le ibe yama full track and abantu bayazamukela nololo valo bazoyamukela labantu njengoba beyamukela ku TikTok yabo ngoba phela enye into uyilalele uyibona itrend ku TikTok mase uyilalela ngalo uthi ayi akuseyona le akusesiyona le so bengimdinga umuntu ozongitshela ukuthi endoda ama ideas kahle uthi
Okungconenza kanje ukuze ibe full track yenza kanje ngithola ama ideas lawo bese khangela kwethu ngonyaka ozayo sizoba ingxenye siyafisa kakhulu ukuthi siyithole ngoba umculo phela umark uyasakha uyasibuilda nje sibe labantu esiyibona. Alright, ake size ke mfethu ke usungeneke kwi album yakho ke entsha ke album EP yakho oyiphethe. Kuhamba kanjani ke la ku EP yakho urecorde kuphi ama track mangaki kuhamba kanjani sithatha usibeke mfethu ngoba njengamanje ufeza usethando ngabaningi usazosixoxela nalapho kuma inbox ukuthi uhamba kanjani amama athini lapha kulungile sobe sixoxele asiqale la kuqala sobe sixoxe ukungayikho nje phezulu ngiqala iqaleni akubanga ngeke ngithi kube uhambo olunzima kakhulu. Ngibe nenhlahle nje ukuthi ngithe mangiqala ngithi nganyakazela kubantu ngicabanga ukuthi bakhulise emakhaya right. Kunomfowethu la uCwembani ngicabanga ukuthi mhlawumbe abanye bayamazi oshayela uMafikizo liginqe nomshini wemali baningi abashayela uyasibhaxabo baye babo hayi kabi yamendala ke mina ke uyazi sikakude naye so ngahamba ke ngafikela kuyona ke la eThekwini ke yangicathulisa la ngicathulisa khona ke uyazi ukuthi mangaphosisi ngoba ngitshela ukuthi ngiyafika mina kulonyaka lo si practice ecishe kube inyanga yaphela inyanga ngoqala ukhinje singakawutholi ukhiye wami nje bena ngikholelwa kakhulu ukuthi noma ngicela ngiye phezulu ayiculi manje ngikholelwa kakhulu bese ngiye phezulu ethi hayi no buya la phansi hlala la yabo nje nawe uyeza ukukhanya angayitheni asinto yakho le ngizwa mina ukuthi hayi angizwa mina lento le mina ngifuna so uhamba kanjalo kuhamba mangifika la eThekwini ngafikela kubona ke abafowethu bangamukela hawu kwaqhubeka ke sithema sekufika isikhathi sokuthi ke sekufanele ngiye e-studio kusahamba ke saya e-studio ngafike nga recorder kwaba sekulula sokushuwela konke sekunjalo ingoma zenzile ziningi kakhulu kodwa ke ngesomo sokuthi ngisafika kwi-industry bekumele ngi-introduce so ngabatshela abaphathi ukuthi hayi angazi ukuthi kuyenzeka kanjani bathi no asithi noma 5 EP noma 5 nje bese sibona ukuthi abantu asi-expectanga lutho lokho sekwenzakala manje sekungaphezulu kwalokho bese kulindele sekungaphezulu ngoba besingalindelele ukuthi bekuthiwa nje zo introduce ufeza abantu bamazela kwe-acapella so manje introducer ginqini ke manje basawufaka ke lo 5 tracks lo naku uyahamba impela udlabade uyahamba impela kuyimaphi amanogabe ngawo lapha noma mina ngizothi ngigabe ngawo onke kodwa engibona ngathi enza kahle kakhulu khona ethi umaqondana khona inkanyezi bese kuba uyinceke kancane hey kahlahle zonke yazi ngathi yodwa engathi isalele emumva zo4 nje zinamandla zihamba phezulu kakhulu cha kusho mina ngoba nje mfowethu sikulandela hayi ngiboni ukuthi hayi yakwethu iyakhahlela no yazi asenzenjani wena nkabi yami ngoba inkabi yakwethu engikhonzile ithathe yakubeka la ekhaya mina ngisazokuthumela ama location sengibona seningene eminyango ithi phela kukithi mina lapha ngiyazi ngithi la mfethu kulungile ake sivele sikhaseleza igenqe mfethu sifake noma u3 tracks bese sidla lento yokuthi ngifuna mina manje ukuhlukanisa sengifisa mina abantu bakithi noma iningizimu Afrika ihlukanise manje ufeza ukuthi ufeza ka 2026 ozayo simfuna enje ufeza oza ka 2026 uzobe enzima kakhulu so ke ithuba lakho nkabi yakwethu ukuthi usidayisele njengeningizimu Afrika ukuthi yini le kumele siyele ku YouTube soyilalela na ku Spotify nazo zonke intolo zomculo ukuthi cha ufeza ngiyamlandela kusukela namhlanje baningi mfethu behlala leso hlalo uyasazi siyashisa ayisazi kahle awubathathe nkabi yami #singeneke imphela ndaba manje ake sithi inkanyezi singene imphela ndaba mina wangibona ngenze nje nami so sengithula yami uyihlanzete banjalo mangivuka oh dali mina ngithanda kangeli mama
Ayikhona. Zauza ulethe ukanye empilweni yami Suka. Wintanzete banjalo mangivuka Oh dali mina ngithanda kangiteli Mama nangu makhonya Uyumqalelisi nomphelelisi mama Yazi nginiskondla konda sothando Uthanda wami lo mhlaba kuyohlala kusemqoka Shaya ingane ungayizali first. Lona noni loqala ke lelo ke engicabanga ukuthi bayalaza abantu. Bayalaza abantu bese imqede yasithini sithi qondwe noma maqondana. Hayi phela uyavala khehla la. Hayi. Haseke podcast haseke phela ndaba. Bayafika abantu emakhaya kubethenja. Hawu. Suka. Khawuleza. Hayi. Hawu. Zukukhanya Ngilambela ngamayiqhamuka Isizofika namanye amathuba Nawe zukukhanya Bafowethu Ngilambela ngamayiqhamuka Ngizimu Afrika Isizofika namanye amathuba Hayi kulungile bafowethu kulungile Nawe khawuleza uyozama Ngilambela ngamayiqhamuka Isizofika namanye amathuba Thina sibonga amadala sisavuka amathuba lokhu ayenyuka ukuthi zame impela kusazolunga ayiwe mhlobo wami awuphinde lapho Hayi mana uye Ngilambela ngamayiqhamuka Isizofika namanye amathuba Mfowethu uye zukukhanya Ngilambela ngamayiqhamuka Isizofika namanye amathuba Nawe khawuleza uyozama Ngilambela ngamayiqhamuka Isizofika namanye amathuba Amukwesiwe sithi khawuleza sivuselele ithemba umuntu Kabuyami osebenzayo ukuthi ngingakutshela ngathi mina umuntu othandayo ukubona izinto ezenzakalayo ubona ubone ukuphumelela into engiyiphilayo uyabona makukhona ingoma ekade isuke ikhuluma nami ngqo hayi ngiyajabulisa lokho inhloso vele koyileyo hayi mfowethu awukwethu kulungile asake landelana inhloso koyileyo hayi suka hayi ungakayi YouTube indaba yakhe bafowethu mina sengimnikile ukudla nakho ukudla akungoma kuyafiwa Ngavele ngabona lapho kulolu thando lwethu Uqonde namaqondana Ngavele ngabona lapho kulolu thando lwethu Uqonde namaqondana bafowethu Njiniyela shaya izandla njiniyela ufuna ukuzwe zakho wedwa ngenzeka phela
inomone yakwethu yo faza mfethu yebo kushala wathileza kangakakhehlela kunjalo ngaqeda kusese intro ngithi ngisafika ngisabingelela kubantu man asibuyele back angathi ngisheshe ngajamba sabingelela ngathi ngisheshe ngajamba akungithathe ungibuyisele lapha eqaleni kahle vele uthe uma ungena nomculo noma umculo ubukhona nekhanda lakho noma ubone ngathi hayi ngiyangena ngiyacula ngiyakwazi ukucula iyahlekisa ke leyo ungena kanjani mfowethu ungena kanjani uyazi mina bengazi nokuthi ngiyocula ngelinye ilanga sure kodwa ngiqale ukubona bengisase high school la ku grade 11 nakhona sengitshelwa abantu ukuthi hayibo ndoda uyakwazi ukucula ngiqale ngithi hayi mina kahle emakhaya bengigudu kuyo yonke into eculwayo yabo nje ibhola ngasheshe ngaliyeka ngahlukanisa yabona nje ama position angwazi ukuthi position ngayeka nje ngimncane ngisimo sokuthi ngaba nenhlahla ukuthi ngasheshe ngakwazi ukuhlukanisa ngabona ukuthi la into engekho good kuyona vele ngizoyenzelana so ngangayeka ayikho into engangayenza ngangenza amakhwaya ngike ngaba umpisho isicathamela hayiwe beyaqoba umwacu isicathamela ngaba yigoso lengoma encane yangakithi nendala ngaphinde ngaba sonkondlo yes so kuzo zonke lezi zinto lezi ngifakwa abantu ngokubona abantu ukuthi hey ndoda cela usivumise ngakwazi ukuvumisa ingoma encane ngavumisa endala ngavumisa isicathamela ngifakwa abantu bebona ukuthi bebona ipotential yes enkondlweni nakhona ngabizwa umunye uza kwethu inkabi yami lapha yangibiza uthi hey ndoda ngifuna usenze inkondlo kodwa manje ngifuna ngathi singaqhama sibe babili manje ngifuna lo muntu lo ngithi hayipho mina ngihlangana laphi mina wathi ndoda ngithemba wona thatha mina ngifaka mfowethu ukucula nakhona ngiqala ukucula ngicula iafro pop yes afro pop ngangibizwa abanye abafowethu abecula afro pop ukuthi ngizobabambela ihook ichorus nakhona ngibengibiza ngise inkomeni ngilusile ntambama nje sicela ufike safika sa record ngilokunjani uyafika yaduma phela la sihleli ngakhona ila ngaqala ngabona khona ukuthi hayibo ucula ngiyakwazi ucula ngiyakwazi ngempela nayi lento lena ngathi yangena manje ebantwini hayi kodwa futhi ngibinde ngayithathela iphezulu ngihambe ngevarsity mase ngisevarsity sengiqala phela sengintroduce kulezi zinto lezo za online ama wifi wamahala wasengiyabona la ukuthi hawo kanti umculo usebenza kanje ngaqala nga develop ukuthi wenza siphi ifundo lapho ngenza i-teaching okay bengenza i-teaching ngaqala manje nga develop ukuthando lomculo ke ngoba ngize ngaqala ngo2023 ukwenza lama acapella lawo ngwenze ngo2023 mase ngihlala nje nawo ngangawakhipha ngahlala nawo ayi ngokubona ukuthi ngoba bengisho ukuthi lama acapella bengawathembi kahle ngabona ukuthi no ake ngihole ngapha egincini so ngizokwenza njani ukuze ngihole egincini iluphi uhlobo lomaskandi engilithandayo so ngenxa yokuthi abantu asebengitshela into wena versatile akho iphimbo lakho ukukhula lingafinyeleli khona ngathi no indlela noma Jotha uyangikhumbuza uMajotha bonke basho njalo nobani usowa noma Jotha sengithi no angicula lo maskandi ozogqamalaza ukuthi mawulalele uzobo ikhona iafro pop yes manje amakhona mawulalele futhi uze uthi umaskandi exactly ngoba nayo i-acapella i-acapella kahle okuyinkondlo ngathi ngayigangela nje ngelinye ilanga ngithi athi ngicule lento le ngiyibhalile phansi manje icule yahlangana phela into uyizwa la emabhaleni uthi le so iyinkondlo umuntu owazi iyinkondlo yazi ukuthi inkondlo le kodwa futhi ngiyayicula inkondlo yasiba into yayo futhi eyimala lapho so ngithema ngifaka ke le einkundleni yalapho la ngabona khona ukuthi no ngiyumculi ngiyangena la ngumculi yabo la ke manje ngiyangena athi ngiyangena ku-industry ke lapha ke mina nje ukuthi ngisakaza nginabona uLinda Sibiya 2004 nganginokungilitshola ngama radio ngathi 2004 ngona uMagic ezelapha emkhosini omhlanga ngathi hayibo 23 ngathi ngangeza grade 5 ngathi hayi ngizoba umsakazi mina yabo ngimncane so lezi zinto vele ziyazenzakala kancane kuba khona lento ekwakhaya kancane ukuthi ngoba ngeke ngize ngithi khona umculo engibukele kuyena mhlawumbe sengingakusho manje ngoba sengikhona endimeni ukuthi phela vele ngoba ngisafike nami bokhona engibukela kubona kodwa akekho wangimotivate ukuthi indoda kufanele uyocula njengoba ngisho nje uMthulindwa Sibiya yena wangenza ngathanda indaba zempop so mina ngimotivate ukuthi bengitshelwa abantu ukuthi hamba ucule ukuthi mangicula kwaqondana esidlala ezithi ingane sizala ifumbethe thina siyalwa silona amatalent okusakaza ngapha ezinye ingane nje ziyehla vele kuthiwa yiwena na into yakho uthi hawu into yami ayongena uthi cha mfana ngithi ngiyakubongisa mina nkabi yami angifuna ukudlala ngawe usazoya kude kakhulu nje siyikwenze ke podcast sikufisela inhlanhla sithi nje mfethu akwande kukhulu kodwa ke usukhona ngoba phela kubalekile nkabi yami ukuthi
abaculi abaningi kulomkhakha womculo kuye kuvela ukuthi abaculi bashona bengenamali abaculi umculo uthi bedumile sehambe emhlabeni wasenamali ufuna ngikubamba usengaka ukuze 10 years to come ngidlala ivideo yakho bese ngithi yakhumbula ukuthi wathini itheni indlela yokuzilungiselela ukuthi njengoba uyawubona umsebenzi wakho usehlangothini oluhle lokwenza imali ngabe uready ithini inhlelo unazo sikwethemba ukuthi angeke kusasa sekuthiwe awusenamali hayi ngangithemba kakhulu mina kahle kahle nginabaphathi abangiphethe yes nabantu abangiphethe so umsebenzi wami wangemukele ngezandle ezifudumele kakhulu futhi esezimkantshubomvu la emculweni so ukufeza nje unyano onyaka kohlezi kukhona ufeza mhlawumbe futhi khona okungale yani ngaze nikulindele ngoba ubuciko phela bukhona buningi obunya ngibazi ukuthi ngizobenza ngizokuqhamana endabeni yemali awe ukuthi imali opha izona phela eqala eqhaza into efika ngathi ngoba ngithi ngeke ngikhiphe i double track le bengenze nokwazi insela yonke into ngangizenzela so ngiyazi ama rights ngangizenzela yonke into ngiuploadela yonke into ngazenzela yona so even namanje uma kwenziwa izinto ngiyafuna kube transparent awusikhamela isigesi kuvuleleke yebo ngoba angifuna ukuthi samsana kufanele samsana yonke indawo la mangenza into angiyenze ngayibona angenzi ngayibona futhi ngiyafuna ukuthi umuntu ngimtshengise ukuthi ngiyazi ukuthi ngoba phela anginawo amandla bengisidinga isandla sesibili esizongilekelela so ezintweni kanjalo ningamsupport nje ufeza nikhululeke kodwa why kuzembiza ukufaka ithi ngocwaye imbani wine imbiza egama elibhede kanje ngeke ngalibuza mina azina ngangithi mawuthi babulala benyathi balela ucwaye imbani ngangithi so ukuthi noma mhlawumbe usuthi iyazuma inkabo yami mhlawumbe igwale ilalela intatha kusa ngifuna ukuthi mawusuhlanga noMafikizolo ngiyakubona ekhawani nje impela nini noMafikizolo bunjani ubudlelwane nensizwe yakwethu ngoba ayinganele ekhaya futhi inkabi yakwethu leya angifikele kubumpela ke uye nayo uMafikizolo nayo ucwembani bokuthi ibone ngifikele kunawo udlwane buhle kakhulu okunye ngifunde kuye uMafikizolo ngoba uyinayo insizwe engenawo umona mzala ngoba ngisho ukuthi mina experience bengenawo okunye sengikubona ngoba sengikhona la ngaphakathi mzala into kanje kwenzeka la kanje wathi hayi no kunje kanje naye mzala sibonisane so nje ubudlelwane buhle kakhulu ngicabanga ukuthi istyle ezinye zeingoma sikhona siyele ngakuyena yabo nje inkanyezi moyilalela izinkanyezi moyilalela ufuna kusho mina kanti inkanyezi moyilalele iyayela kumzala so phela kuthiwa yakhela ngamaqubene njalo phela mangihleli la kufanele ngithethe lo maqhubu ngakhe ukuze sibone ukuthi lento yakhayo mina nje ngakhala kakhulu mabethi hey wena Khumalo ngathi ungizwe emculo angikuthandi ke mina ukwenza into eyenziwa omunye umuntu kodwa ngihamba ngakhula ngabona hayi shothi ngenza oyikho ngoba phela uyenze vele ufuna komunye umuntu ayikho into eqhamuke intsha shashasha isuke nemonto ngoba ikhona aqala ngokwayimoto kwaqala kwawokunye ba upgrade abantu abakhona yagcina into isinkulu isiyenye into nebhano yaqhama kwebhano kwaqala kancane so kunjalo so ngiyakuvumela nami kabe ukuthi cha yakhela ngamaqubene ngiyasithanda leso sizulu uyabo yazi senjani ke ngoba mina ngikhonzile kunengoma zami engithanda izu2 mfethu ngiyithanda nje ukuthi italent ngiyalithanda bafethu akuthi angazi mhlawumbe umunye angalithanda mina ngiyalithanda italent kunengoma ezu2 ezikhona ku-EP yakho engifisa sizwe sabantu lena ke sohlukanisa inhloko nesixhanti kulokho abesekuzwile besabingelela bese besaxoxa nje uyabo sengifuna manje ke ukuthi ke singene kulento engifuna iSouth Africa nocwayimani labana uyeka ubabulali benyathi ukuthi abalala ucwayimani niyakhuluma wafika ngithi awuthinta manje unje ngiqinga ngibona ukuthi konke khona unje ngiqinga izona le so mfethu sikazongena kusona sithi ke manje mphela la khona indaba ingasekho mina ngithatha amaphepha ami nje ngiyawabuka wena ushaya into yami ayikhaleke ayubani awona kwenzeke ndoda Hello, awusatena kumyalo ungavuma udlala abantu egameni lothando inhliziyo yami hello awusatena kumyalo hayi bafowethu ungavuma udlala abantu egameni lothando
Ningizimu Afrika. Hello nhliziyo yami thathana kumyalo ungavumi udlala abantu egameni lothando umuntu othandayo mnikeza isihalo ofuna ukuhamba mvulela umnyango ahambe ungavumi udlala abantu egameni lothando Bafowethu. umuntu okuthandayo mnikeza isihlalo ofuna ukuhamba mvulela umnyango ahambe Besa ngane yakwethu. ungavula abantu egameni lothando uhlala ukhumbule njalo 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 Hayi ngane yakwethu. ukhumbule njalo ufa nokuphila kwemizwa yami ulele kuwe nanhliziyo yami amagama akhuluma amanga amnandi kanti izenzo Hayi mfowethu. zikhuluma iqiniso Baba. ngothando Awu. Ngiyabonga mzala. Hayi wayihaye ngizwe wayihamba yakwethu. Awu. So. Ay. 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 Akulungile kulungile. Lungile mzala. Kulungile. Hayi, faka enye mzala. Hayi, madoda ayifaka enye. Awubona khona impahla lapha mfethu hayi ngeke mfethu ngeke singaphi into enhle mfethu. Hayi. Hayi bafethu. Sencenga kancane. Hayi ngeke usondeze mfethu lapha iDM bafethu. Hayi sondeza mntaka baba hayi. Hayi. Ngabe izokwenza kwenelo siyonika omunye ekhaya. Ngamane nginciphile. Yabona? Isiphiwo sendlulisi Hayi bafethu, ngona igqoka incane mfethu. Hayi mfethu. Cha ngeke abakhiphi. Futhi ke la Awusimole lona mfethu. noma two ngidlulisele. Ngeke ngidlulise le mpahla. Afethu hayi ngeke kwenzeke ne DM mfethu cha. Hayi mfethu hayi ngeke nkabi yakwethu. Asikuphe mfethu. Hayi kungangamandla ethu mfethu. Ngibawuthengisa inansi yonqo. Hayi mfethu hayi ungezihlala ihlomba mfethu. Yini shaya izandla. Hayi ngiyabonga kakhulu. Hayi mfethu hayi mina into le ngiyayithanda mfethu. Awuyilinganise mfana. Kuzothobe ngikubekele. Cha, bengakubekele. Hayibo. Yesiyahlala. Uthi mthaqa. Uthi Yathi mthaqa. Mfethu simone mfethu. Awukaniyangazi. Kamfethu sesijazwe soyintenhle mfethu. Hayi mfethu, hayi angingaphazamisi Ningizimu Afrika ngale zinto zami engizenzayo. Ukuthi nina nazi ukuthi kumnandi kanjani ukwelashwa ngomculo. Faka yogcina nkabi yami. Faka yogcina mfethu sesizohamba. Ayi suka. Ake sisike manje awuyinceke kancane impilo. Bekufanele ayi suka. Ngayijaha. Ayijaha impilo. Awusuka. Thula mntaka Khumalo. Thula khona. Usayicasukile umzala. Usayicasukile. Nje wajika nje kahle makhona, wajike kahle. Usayicasukile umzala. Usayicasukile yakwethu. So, awu. Ay. uzungayalela impilo yomunye umuntu sosalami engawazi ukuthi lapho khona ufike kanjani uzungayalela impilo yomunye umuntu sosalami ngoba wazi ukuthi lapho khona ufike kanjani uhambe ngamandla oniwe wona Ningizimu Afrika. Uhambe ngamandla oniwona sosalami we impilo ayiwona umjahi yabezelwa hamba ngamandla oniwona sosalami we impilo ayiwona umjahi yabezelwa abajahile batetele bandule Ngiyakuzwa mfana. Inqobo nje mawufile abajahile batetele bandule obathola phambili
phambili inqobo nje mafile Isivinini sabulala sosalami ukhumbule yowathola phambili inqobo nje mafile Uhamba ngamandoni wona sosalami impilo yona umjahi yabezelwa Yebo mzala. Ay suka. Sekwenze ke podcast sithi nje asiluluza ukubonga. Sibonga netho uNkulunkulu asiphe lona lokuthi sihlale nezinto ezinhle kanje. Inkabi yakwethu yinhle into ayiphethe ngaphela amandla mfowethu. Uzabalaze leso sihlalo hlekuso siyashisa simnandi. Baningi abafikile mfowethu bajabulela ukuhlala leso sihlalo. Siyakubongisa nawe mfowethu. Sithi uNkulunkulu nje abe nawe yinhle into ongenzele yona. Kodwa phela akusizi ukuthi ungijabulise bese ngingasayi ku 3 questions. Hayi. Imbuzo emithathu. Ngabakuzona nezinsimbi. Ngaba kusindini. Kulungile kodwa hayi noma yini ibhuti omdala. Sekulungile. Ngivalele kakhulu ekhona. Kodwa akunankinga. No 3 questions. Ningizimu Afrika kuleli sigaba esingena kusona ke. Imbuzo emithathu engahlelelwe kodwa kule mbuzo emithathu isivakashi sethu sinikwa kuyithuba lokuthi uma impendulo ingekho kahle siyadlula cha kulona icala kodwa futhi uma uphendulile kahle angeke sikutshele thina ukuthi hayi usho khona noma ushaye khona sike sidedele umbukeli ngasekhaya sithi umbukeli ngasekhaya hayi awukusho ukuthi uzokuyikho kuyikupho kwaziyo. Question Number 1 uthi ke iyiphi ingoma kaMaskandi ehamba phambili ngama views ku YouTube? Ngama views. Yebo. Khona ingoma ehamba phambili kaMaskandi ngama views ku YouTube. Eza kulonyaka noma hayi nje general phela simfuna number 1 angithi ingoma yahlukanisa unyaka kokuqala kuMaskandi umrozo mfoka fakuthi. Asiyazi bakhona bangemuva but umlando uhlale unjani? Umlando ngoba kubalekile ke sikhumbuzane kodwa ziningi uzosho ngabe yipi oyikhumbulayo kodwa ngibuza ingoma okuyona ehamba phambili ngokwama viewers kumculo kaMaskandi. Noma ke ngithambiseleke ngithi iciko ke elihamba phambili ke ngengoma ku YouTube. At least ke ngokwazi wangazi noma mhlawumbe indlela ehlola ngayo umthandeni SK. Ayi uyimpela ayi mangithambisa ungcono noma ngasasho ngengoma ngoma viewers. Ayi ngokwami ayi ngicabanga ukuthi uyena. Okay. Cabanga ukuthi uyena. Siyongilungisa uma ungilungisa. Yambukela sithethe mbukela lasekhaya. Hayi. Uthi iphi ingoma ehamba phambili ngoma kaMaskandi kuma viewers ku YouTube. Number 2 obani abashayela uhlelo okungabasakazi kuKhozi FM luka Maskandi. Siya ngengoma. Usisi ubingelela Mpanza no nayakithi awuke ngikhohla kanjani madoda uvusizwe la. Ayikhohla kanjani madoda Studla Mavis. Hayi uyakwethu phela. Oh yakwendle. Okay. Question number 3. Yabona ngikuvalele khona. Hayi ukuvalele khona. Question yokugcina number 3. Ukuba nenhliziyo engaphandle isisho leso. Yebo. Isisho leso kungabe lesisisho sisho ukuthini? Kuba nenhliziyo engaphandle. Yebo. Bese ungakhela kumusho ususifaka phakathi. Mangithi usifaka phakathi shuthi umusho ozowenza sivele lesi sisho. Ifune incitha buchopho ke. Kodwa ukuba nenhliziyo engaphandle kusho ukuthini? Siqale sibheke lapho ngonyanya. Angazi noma mhlambe kodwa phela nezulu sibe sihlunga ukuba nenhliziyo engaphandle ukhala. Ngokwakho ukhala. Ukhala kahle. Kodwa phela mase sisikubuyisa ngasenkulumeni eyakhayo. Madoda. Cha mana ayikhulume yakhaya. Incazelo usunginikile. Ngihappy. Angishi right kodwa ngihappy ukuthi uthi yini ukuba kuthiwa nenhliziyo ngaphandle. Ufuna yonke into noba greedy ngezinto uba nomhawu usho uba nomhawu. Okay fine. Sengizwileke. Yakho umusho ke manje ufaka lesi sisho ngale ncazelo le. Cha incazelo yeke manje incazelo ngoba sesiyayazi sekesho ukuthi umqondo ufuna sisizwe lo mqondo engushile singawulahli
Yes yes. Uma uthi phela uright ngokwakho. Ngoba phela ngenzeka lokho okushilo wena ukuthi ukuba nenhliziyo engaphandle akukhona lokho okushilo ngazi kodwa wena ngendlela wazi ngayo ke nawe wazi kanjalo. So asakhe manje umusho ake ngenze isibonelo. Mhlambe ngithini mhlambe ukubamba ongezansi. Ukubamba ongezansi angithi ukumangala yabo. Bese ngithi ke bengino Feza umntakalanga safaka i-episode yethu yanamhla abantu babambe ongezansi nge podcast yethu esiyenzile uyabona ukuthi nginika umqondo ukuthi shoot ngamazwi bamangela ukuthi awulentwana encane kangaka ene talent elingaka how uyangizwe ngini hayi shani izandla mfethu isizobele sengizakhala noma sengifaka podcast nje akusenani kodwa ke nawe ke ukuba nenhliziyo engaphandle ususichazele ngokwakho ukuthi hayi ukuba nomhango uba great asithi ngisilungu sho ngiyawakha manje sakumusho ke manje ithuba lokuphila leyingqayizi vele ungabi nenhliziyo engaphandle akazi noma singakulahla ithuba lokuphila leyingqayizi vele ungabi nenhliziyo engaphandle ithuba lempilo lokuphila leyingqayizi vele siphila kanye emhlabeni nase ngiyakuzwa ithuba lokuphila lingqayizi vele ungabi nenhliziyo engaphandle Usukuyena kumntahlaziyela phela nawe umshiyelenga phela ukuthi okay athi ngimshiyile asimshiyelenga naye akahlaziye izulu thiwa sitoliki izulu hayi kabi yami asiboke bethu asiphinde sibuyise kokugcina into yethu before awuyithathe kabi yami ngayibani ithathe bothi ibeke akasibheke lapha umsebenzi wakho uyahamba siujabulele ngoba uthatha ukhipha nenkunzi wakhipha nengoma ezimnandi khona ekamthandeni khona kanti ezikamfowethu umzukulu uma fika izolo umi ngenhla uphethe isando eshemba uphethe isando so ke uthema ngena kulezo khala ngithatha umbeke mfethu ukuthi ke unqenqa abantu bakithi ikwenze kwenzeke ingakujabulela ukuthi ihambe yokusupporta noma ababukeli nabathandi bomculo wonkana neningizimu Afrika yonkana ukuthi iye lapha iyokusupport asiyinqenqa nabaculi nabahleli ke bemcimbi phela nkabi yami usungenile mfethu abakudedele mfethu uDecember futhi manje ake siyicelele mfethu kubona awu ningizimu Afrika Ningizimu Afrika ngumfana nje omncane umfana nje omncane oyifikelayo ngizoyicelela ukwesewa isupport angisho ukuthi ngiyanifunza kodwa lento lenizwayo ilento engiyiyona futhi ngiyathembisa ukuthi nitsazozo ngaphezulu kwalokho ngizocela nje ukuthi nihambe niyovakashela ngale kuFeza ezitoro ezomculo nizozwa angisho ukuthi ngiyanifunza kodwa nje ngiyacela ningizimu Afrika nihambe niyolalela ingoma zami bese ngiphinde ngicele futhi nakubahleli bemcimbi ukuthi bengelulele isandla bengibize kuphi nakuphi ngiyatholakala sengingaphakathi kwi-industry ngiyacela nje ukuthi uthole nejacket enhle ya DM lapha ukwenza ngemisebenzi yakhe emihle okwazi okunye futhi bese ngicela kakhulu kuba futhi laba banamandla ukumaketha umculo njengoba ngifika ngiyafisa nami ukuvela kahle njengoba wazi umculo wami nginethemba lokuthi uwazi ngoba vele umuntu ophenqayo khona umuntu ozokubuza ukuthi ubani uFeza namhlanje so ngifisa ukuhamba ngeze ngifike kulelo zinga lelo muntu uma uthi uFeza umuntu avele yabo umntwana yami lokho mchazela manje hayi uFeza uthi vele so ngiyacela ukuthi nabanye abanamandla abangaba nawo bengilekelele ukukhulisa igama lami liye phezulu ingoma yona ikhona ngiyathembisa ukuthi ingoma ikhona so ngiyacela ukuthi ningelekelele kakhulu ngesupport yonke support eningaba nayo kahle mntaba yebo ikwenze kwenzeke ke idume ngokuthi ke inombuzo wawo wokugcina ovalayo ukuthi cha sikuthintile wasithinta nawe sahlangana wafika kwi-podcast ngenhlanhla ke wangithusa ngakubona usungaphakathi endlini ze-podcast bengengisalindi so ke 100% mntaka baba kukho konke sesikwenzile nokuxoxa nawe nokuhlala nawe ngoba phela kumele sikhuthazeke nathi singagcini siphela manje sijethi into esenza ayikho nawe uyazi kunzima kanjani kwenza izinto ingangconywa noma mhlambe ibe kwamabala but sifuna ukuza ukuthi wena ngokwakho usinika bani percent ngomsebenzi wethu sonke siuqalile nawe kwaze kwafika la khona sithi hayi siyabonga i-hour liphelile sigijima mina nginika i-total totally 100%. Hayi vela. Wathi ngishaye. Ngoba nomona ngale. Wathi ngishaye nami ngizoniya nje totally ngizonje 100%.
ngizonika 100% mhlawumbe ngaze nginike ama12 khona linye ngabe nyawela nangale mfowethu yini engakenhle kangaka mfowethu ngijabule kakhulu nje masifika la sifike samukeleka ngendlela ukuthi vele besilindelekile saphinde sathola namanzi nasawathola namanzi so ubuntu sibutholile ngale kwalokho nakho sizohamba sengigqokile namhlanje hamba sengigqokile okunye ke futhi ngithandayo nje ukuhlabahlose kakhulu ukuthi lo ngifikile akaze ngibuze imibuzo mhlambe ezocindezela umunye umuntu noma linye artist noma nami ezongivalela ekhoneni ukuthi manje sekufanele manje kube khona abantu aba-expose kanjalo cha imibuzo engibuziwe iyahlabahlose kakhulu so lokho nje kungihlaba umxhwele mhlambe nami ngelinye ilanga sisizulu ngagcina ngibe ngine podcast yami una ugatsheni ngiyangambona ayenzeke ngesimo sokuthi phela siyafunda yabona namhlanje sizohamba sengifundile ngomfana uthanda hambe efundeke hayi uhlala nomafizolo unjalo uyathanda uqhamuke ubona izinto ezinhle uzohamba sengifundile namhlanje so ingakho nginika nje total mfowethu no siyabonga ziwuthunka bayamesamba ngazo ilezi sivale ngazo kodwa ngifuna siqale ngokuthi abantu sibanike nje ithemba libaluleke kakhulu ukuthi social yami ihlala phansi bese sivala ngenhliziyo yami sengihambile mina ngiwenzile umsebenzi kwenzeka sithi ke sibonga kakhulu naba bengisayinela inombolo bhuti ukuthi ngenze abakuhluphini abantu ezincingweni ku right lapha ku TikTok TikTok no Facebook ama-page inkosi yami siyabonga sesikhohliwe iyona phela indaba ebaluleke kakhulu ngisadinga ukukhuliseka kakhulu ama-followers awakabi kahle hawu kahle mfuthu ushaya ngo40,000 kahle wena futhi ka50 futhi manje kunengoma nje ithi awakabi kahle mina awafika ngifuna la ngimeche khona hayi ngicela nje ukuthi abantu bengifollow kakhulu ku TikTok ngufeza bese ku Facebook ngufeza langa okwamanje ngisazi ngitholakala khona ke kuphela yona nami ngithola Facebook ngoba TikTok ngoba izona Instagram sesawubalekela uyothatha kude angikwazi ukuthi usebenza kanjani so tholakala ku Facebook na kuzani na TikTok cela nje ningifollow kakhulu ngofeza langa ku Facebook bese la awufeza lamafeza elami ke lelo awusona madoda DJ Ncwayibane mfowethu shishaya leza siginqe izandoda vele ngisho njalo ukuthi yakhuphuka awusona madoda so kuthi zithi uqala ngale ithanga yini manje ukukhuthaza kakhulu benze amafrika shout out bye bye uzungayaleli bilamu sasalami ngoba wazi ukuthi laphe khona ufike kanjani uzungayaleli bilamu sasalami ngoba wazi ukuthi laphe khona ufike kanjani uhamba ngamandla wona impila yiwona umjahi yabezela uhamba ngamandla wona sasalami impila yiwona umjahi yabezela yakuso nje bizelami uzungayaleli impila umuntu sasalami ngoba wazi ukuthi laphe khona ufike kanjani abajahile badedele bandlule bathola phambili inqobo nje mawufile abajahile badedele bandlule bathola phambili inqobo nje mawufile yakuso phela isivinini sabulala sasalami ukhumbule bathola phambili inqobo nje mawufile ungajahi impilo hliziyo yami sezami hliziyo yami ayusonizilele mina hliziyo yami safeza lamafeza hliziyo yami hello awuthathe nanku umnyalo ungavumi udlala abantu egameni lothando ngane wethu hliziyo yami hello awuthathe nanku umnyalo ungavumi udlala abantu egameni lothando hello hliziyo yami thatha nanku umnyalo ungavumi udlala
okuthandayo mnikeza isihlalo ofuna ukuhamba mvulela unyanga hambe ungavumi udlala abantu egameni lothando umuntu okuthandayo mnikeza isihlalo ofuna ukuhamba mvulela unyanga hambe ungavumi udlala abantu egameni lothando amagama akhuluma amanga izenzo zikhuluma iqiniso ngothando amagama akhuluma amanga amnandi izenzo zikhuluma iqiniso ngothando it's amagama akhuluma amanga amnandi eyothi izenzo zikhuluma iqiniso ngothando kungona ngonise ulubone ngamehlo uthando nokubakhohlise uzuthemba into engekho Lona ngonise ulubone ngamehlo uthando nokubakhohlise uzuthemba into engekho Samsala. Yabe ngoba. Lungile msala. Lungile mfowethu. Siyabonga umkelo kwezokwenzeke. Shile saluti.